Babe unomnyaka emingaki? Ewu-31. Kube wazalwa eminyakeni ewu-10 edlule, ngabe uneminyaka emingaki? 21. 21. Impendulo yakho le. Nawe sithe uyazi impendulo le. Awuchazele mina. U-31 minus 10 u-21. Nawe Mina ngithe wazalwa master. eminyakeni ewu-10 edlule. U-21. Awucabanga ukuthi wrong? Gi-right. Uright kanjani ngoba uzwile umbuzo wami uthi wazalwa eminyakeni ewu-10 edlule. Ngiwuzwe kahle sithe umbuzo wakho. So awuchaze answer yakho. Ithi u-31 ususa 10 kusala 21. So yona ncazelo le. Nawe wazi kanjalo. Cha wrong. Okay, wena-ke sithe ngabe uneminyaka emingaki ube wazalwa eminyakeni ewu-10 edlule? Ngabe ngina-10. Kodwa umdala nje kunami. Umbuzo uthi mangabe ngazalwa eminyakeni ewu-10 edlule. Ayifuna ukungiconfuse wena. Kodwa uma ngazalwa eminyakeni ewu-10 edlule kusho ukuthi 10 years ago bengina 0. Master ungiyeke ngale sidina sembuzo yakho.